uMkhosi woMhlanga wamatshitshi uphinde ugqugquzele ukuyiphatha kahle kwazo intombi nto. Lo mkhosi ubulokhu wenzelwa esigodlweni eNyokeni kusukela ngo-1984. Udonsa intombi nto ebhalelwe ku-30,000 kuzwelonke. Kepha bungase buchitheke bugayiwe ngenxa yomsindo ngenxa yesihlalo sobukhosi bakwaZulu. Abantwana ubuzabazi nomntwana uSimakade balwisana nomfowabo isilo umiswe kaZwelithini kusukela kwakhothama isilo ngoNdasa nyakenye. Ngenyanga edlule umntwana uSimakade ungena esibayeni eNyokeni nesilo umiswe senza okufanayo kwakhangela amankengane. Abahambisana nomntwana uSimakade bathi uma isilo nabalandeli baso bezokwenza uMkhosi woMhlanga eNyokeni, lokho kuyofana nokubahlohla umune esweni. Akuwona umcimbi uMkhosi wentombi. Umsebenzi wesiko obucayi ofana ongeminye imisebenzi emise isihlalo nomsebenzi weshwama. Njengoba ke sebayiqambela ukuthi ukhangela amankengane ithempeli labo, ukuze kungabibikho kubi abaqhubeke nakho ngoba bayiqambela lo msamo. Sathi noma sibatshela ukuthi ayikho lento eyenziwa kwakhangela ngoba umsamo kaZulu wodwa useNyokeni. Lolu hlangothi luthi uhulumeni uqhatha iNdlunkulu ngenxa yokufuna ukuyixebelela umkhoma ngokusingathwa kwalomkhosi. iNdlunkulu ibingazi oMkankosi amazinyane abantwana besilo sakwakhetha bebengazilutho. Ubani ogcine ogade lesasigodlo, ubani ogade zonke izinto izimfihlo zesizwe ezilesasigodlo. Kuyenziwa kanjalo. Angikusho lokho ukuthi abantu bakahulumeni imikhosi yaseNdlunkulu sekwaba imisebenzi okuyicebisa. Uma idlula kungenzeke lutho bayazi ukuthi bazolamba. Khona manje ihhovisi likaNdunankulu KwaZulu-Natal neNdlunkulu bathi bazokhipha itatimende ngalolu daba. Ey'ndabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.